igrosa mos iyophela ingakapheli inyanga mos. Ndivele igrosa kube kabini. Hawu. Uzofida wena manje kusefida ischeme lapho. Wemshado, uqonda ukuthini manje? Abantu bale ndaweni bakhohlakele. Malume. Abantu bala kulinda bakhohlakele kabi. Omunye wayebra inyama la, abayiphothe ekhanda wafa. Umshana uyangithusa. Kuleka. Hayibo. Bani le ndoda seyiqhamuka isityiso ke simhlopha apha endaweni? Iyazenzela. 6 slice wonke. Ngizamxelela ugogo. Ndizomxelela makhulu namhlanje. Noba kanjani 6 slice. Ndiyayiqala noyiqala apha endaweni. Imfene iyogijima emini. Sithi sodwa abantu abatya amnandi la endaweni. Le ntwana seyiyazenzela nje. Vumani mntaka baba. Njengokuba ufikele apha ke mina la eThekwini. Ndikwamkela ngayo yonke indlela. We are more than welcome lapha endlini yami. Into yakho nje ngiyofuna amatoho. Uvukuseni uye le nale. Ngizowenza njalo sibaba. Nami ngiyabonga bafu ukuthi uvuma ukuba ngikhuphuke ngize la eThekwini. Uyazi abantu abasacuphisana manje. Usuka le emakhaya ufika uswele indawo yokuhlala, ungazi uzohlala laphi. Ungakabi nawo nemali yokurent. Even kwakudla ungazi ukuthi uzodla laphi. Yeah. Ngiyabonga bafu. Yazi nje since ngifikile la ngizizwa nje ngathi ngisehotela bafu. Ngikhululekile kodwa ngeke ngoba ususho la amazwi ngiyagcwaliseleka bafu ukuthi hayi ngingakhululeka emoyeni. Yebo uma kube njalo kwa sasivele sityela esityeni esodwa sakhula. Alikushela ukudla. Ungangikhumbuzi lezo. Imiphumela leyo yokutyela esityeni esodwa leyo. Awu ngiyabonga bafu, ngiyabonga kakhulu. Kodwa ngizizwa ngathi ngilambile manje bafu. Akukho mhlawumbe engingakuthola bafu ngithi Ntaka baba ungaya ngale ngasekitchen. Ubone ukuthi uzohlanganisana la ekitchen. Okay, ngiyabonga bafu. Ake ngiphuthume ngiyokwenza njalo. Awu mfowethu. Hayi, ngigeze inhliziyo. Yazi bafu ngizwe inhliziyo iyagezeka, umzimba uyakhululeka. Yeah. Mhlawumbe uzothi ukuthi ngithi ukhulupha. Yabona bafu. Bengicabanga bafu ukuthi lapha efridge ngibona ukuthenga u5 kg owodwa wenyama. Manje ngiyacabanga bafu ukuthi at least uma ungenza noma u5 kg benyama, inyama yenkukhu yabo babe u2 bafu. Ngoba mina u5 kg owodwa ngosuku le6 hayi sukuphela bafu. Angigcinanga lapho bafu. Njengokuthi ngiyabuka even amaqanda bafu ngathi nokuthenga awu-30 bafu. Akumele umunye indoda bafu usebenza uthenga amaqanda awu-30. At least kumele uthenga awu-6. Yabona la ngizophila kahle baba. Kuthi ungisizile wathi ngizohlala nami. Baba. Uphethe izinto ezimnandi. Udla mnandi bafu ingakho mpofu kanje. Indoda bafu, indoda. Ubethe ushuna kamnandi lapha efridge lapha. Ngoba yabo la ngisuka khona le emakhaya bafu. Siyayidlela. Yabona bafu. Intombi yakhe idla kamnandi la. Baba nisho unaswala emakhaya. Seniphila soft life kanje. Ingane sifake enkingeni ke khona manje. Hayi nizalwe nje endlini lapha. Igrosa lo uyavuthula nje lo muntu. Uyaqhimba nje kuphela lo muntu lo. Hayi ingane ndazibhaka. Ndizibhakile straight. Unyusa yena. Hayi. Igrosa mos iyophela ingakapheli inyanga mos. Ndivele igrosa kube kabini. Hawu.
uzofida wona manje kusefeeding scheme lapho. Hayibo, nanga umuntu. Hayibo. Sizofida umuntu engathi ngumuntu oyokwenza isigube sentambo. Bafo uyangizwa noma ngisakhuluma ngethu? Oh. Hayi, ngiyakuzwa mntaka baba. Ngiyakuzwa mntaka. Hey bafo. Kumnandi ukudla kwakho mfowethu. Hey uphethe abanye oshuni mfowethu. Labe fridge bafo kumele wenze sure ukuthi uya-add ukudla bafo. Khumbula ngifuni mina ukulamba bafo. Angifuni ukulamba bafo. Hey, Nkunzana, ungabe usuka ejele. Hey. Hayi. Bafo. Ngoba ngisho ke bafo. Bafo, uyabona wena ubusisiwe bafo, nami ngiyafisa yazi kodwa ke ukuthi ngiyithole nje noma ngabe umsebenzana lo bafo yabo. Yeah bafo. Ngoba nje since ngifikile nje la kunzima bafo. Lo ngibhuquza imini yonke. Hey. Awukhulula bafo. Yeah. Ndaba baba. Yisake ngithi ukujikela ngale. Asesitolo lapha. Khona ipiso kanye nafike ndiyishaye lapha. Uzobuya nini bafo? Hayi. Izoba ngamaninjana nje nizowenza ngale. Khuleka nje wena. Okay bafo. Akulungile bafo. Hayi. Amanye amadoda aphila kamnandi abusisiwe. Yazi mina nje. Hayi. Ngagcina nini nje khona ukudla noma ku2 piece wenyama. Ende ngibone lapha na. Ngibona upholoni nesinkwa lapha. Yini nje manje ake ngibone ukuthi yini engayidla. Hayi, phila mnandi sifaka pha. Lo muntu phela wayisidombe lesikoleni kodwa usedla kamnandi kanje. Hayi ngibona ukuthi yini engayithwala lapha. Ngoba sathe umuntu engafa indlala. Umuntu omdala akamela amedla. Hlala phansi. Yini ulambile yini? Ngilambile. Sengizokhathala ke manje lento yakho yini ngathi mshana? Khuluma phela. Hey malume, yazi ngibuye ngakuthanda ngikwazi la ndaweni. Yazi abantu balaba bakhohlakele kanjani? Hawu. Wemshana, uqonda ukuthini manje? Abantu bale ndaweni bakhohlakele. Malume, abantu bala kule ndaba bakhohlakele kabi. Omunye wayebra inyama la, avayiphathe ekhanda wafa. Awu mshana, uyangithusa. Kuleka mina ngiyathandaza ke mina. Yabo, nginceku mina ngumntwana kaNkulunkulu. Plazi ke wespass, ngisuka le kwamhlaba yalingana. Uyakwazi manguza? Hayi, okay ke malume. Mina bengithi ngiyakuxwayisa ke. Semeyivini la. Semeyivini. Yini wena le? Shuthi mina ngingazi ngoba ke sengizodlala ibhojozi. Hayi. Ngiyenze nje. Hayibo. Bani le ndoda seyiqhamuka isityiso ke simhlophe apha endaweni? Iyazenzela. 6 slice wonke. Hayibo ngeke ngizamxelela ugogo. Ndizomxelela makhulu namhlanje. Noba kanjani 6 slice. Ndiyayiqala noyiqala apha endaweni. Imfene yogijima emini la. Kwabha. Khathi. Sithi sodwa abantu abatya amnandi la endaweni. Le ntwana seyiyazenzela nje.
mfana Hayi. ngikho. Sengiphenga kuya mntu baba. Kana kuthi. Yebo bafu. Right. Hamba kanjani kodwa hamba kahle? Hayi. Selikhathe off ile la dohone ilikhathe off. Bafu. Ave ngisithanda isinkwa esimhlophe. Phela mina le emakhaya ngijolo kuyidlela nje lesinkwa lesi esikhulu yabo lesi esingaqotshwa yabo. Bese uzoyifakele wena emshinini. Bafu ushaya nesinkwa esimhlophe efrijini. Bafu yabiza kodwa. Mfowethu. Umuntu ngeke ngasho ngathi uzonona kodwa la. Tshela mina ke mntaba. Sowuphinda uyadla kwamanje manje. Hawu bafu. Phela ngiyashesha mina ukulamba bafu. Ngize ngisole nje ukuthi nginezikeleni. Hey. Ingathi mntaba kodwa ukuthathe. Ndiyokucheckisa uthukela lapha. Ngithamba uthukela nje. Shwela wani manje bafu? Udla medication abafu. Abafu uyabona? Yasheshisa ukulamba. Abafu. Hayi mntaba bengacabeni nawe bendisithi nisike lijikayo nje mntaba. Bafu inhliziyo yami ivulekile bafu mina ngiyayidlela bafu. Yeah. Lesinkwa lesi-ke akusona nje lesi. Nerama yakhona bafu. Na bafu bengicabanga. Tshona mntaba. Bafu ngibona upholoni lapha mncane efrijini. Bafu akumele uthenge lo pholoni omncane. Bafu ngicela ukuthi at least uthenge lo mkhulu yabo. Ngoba lo mncane lo mina in 4 days bafu hawu. Le nto le ngabe siphele yonke efrijini bafu. Ngicela ukuthi uyeke uthenga upholoni omncane bafu. Uthenge lo mkhulu ngiyacela mfowethu. Nerama yakho futhi ngiyibonile bafu ile engathi incane. Ngicela ukuthi uthenge le bizayo bafu. Hayi mntaba ngikuzwa kahle. Ngikuzwa kahle. Kuhle bafu ngizwa bafu. Indoda mkhuluma nayo. Kumele kuze bese siyayenza into oyishoyo. Yawo no. Mina bafu kade kufika omnye umfana la uyangibhedela. Ungitshela ngabantu baseMayville ukuze abalunganga. Hayi. Uthi wathi ukwenze njani? Bayathakatha kumele ngidle noma kanjani ngaphandle. Hawu. Hawu. Ngiyamtshela mina ukuthi hayi mina ngiphuma kakhubalweni bewegcini. Umtshelile nje. Mina futhi ngiyathandaza mina ngithanda sikhulukuya phezulu. Ngoba nje manje yabona bafu ngoba ngidla. Ngiyazi ukuthi hayi ngase kugcwele kakhulu. Ngifuna ukuthi ngijikele etoilet bese ngiyabuya ngizodla futhi. Mani. Ngikutshela into yodwa. Kaningi. Kakutshele ngathi before ufumane ukudla. Uqala ngale number 2. Bafo, Emthishe bafo. Uvula isikhala la. kwakusemakhaya bafo lapho. Bafo, ngeke sukele nayo emakhaya uphinde uzongilawula la eThekwini. Usuyangilawula bafo uthi ngidle kanjani manje? Isigcino phela bafuzo singayigcobi iram. Isigcino singawudla upholoni bafo. Wena kodwa okwakho nje ukwenza ukuthi u-add upholoni lapho ungabe mncane bafo. Amaqanda ungathenga u30 uthenga u60. Hayi, yabo. Senenkani namanje. Mina ngiqonda ukuthi umuntu kababa ukuthi uqale uvula ispace le. Uvula ispace la esu. Uqale uye ngile number 2 etoilet. Uvula ispace la ubuye udle kake. Yebona. Unga add on top of. Yebona. Ukudala uphume ungene ukudla baba. Indebe iphuzu benibeka kuwena leyo. Ngiyakuzwa bafo. Ngibona umuntu baba. Ngokuza kwakho la. Kufuneka uqaphele ukuthi kufuneka mina ngingazisoli. Ukudla kuyongiyo eThekwini. Akufana nasemakhaya. Yonke into la eThekwini ilishingishingi. Yonke ine cost la eThekwini. Akufani environment yalapha yasemakhaya. Siyonga la eThekwini. Kawuthi ke kulunga ukuthi ke ndiyojenga ukuthi yini esoyipheka ngaphakathi lapha. Hayi. Ngiyakuzwa bafo. Hayi ngiyakuzwa bafo. Ngizozama bafo kodwa inhliziyo yami ivulekile nama ayikho into engingayenza. Kodwa hayi bafo khulileka bafo. Hayi bafo ngeke uyisole bafo. Khulileka futhi. Awungazongibuke kabi. Hayi, ungikwabethu.
sengaze akhulumela ukudla. Hey. Umuhle kodwa sithandwa sami. Umuhle kamnandi uyidakhe yazi. Hey. Uba ngikutholanga nje wena. Ngabe ngihlala nobani? Ngabe ngiphila nobani? Sithandwa sami, ngiyakuthanda yes. Ngithekela ubra baby, surprise. Uyawuthanda? Ekufanele bo. Ekufanele sithandwa sami. Ngikuphatha kahle ngempela. Hawu, ngiyabonga ukuthi uyajabula yes. Uthi ngikugaxela ubra wakho. Sithandwa sami. Ngihlezi ngikuthanda yes. My dog chocolate. Oh, baby. Ngisithi ngempela. Ngikuthanda yes. Ngiyangijithele sithandwa sami. Ngiyakuthanda kodwa. Hawu mntakwethu, dark beauty, chocolate. Kasi mina nawe sisazo sahlukana mama. No baby, nawe ngeke ngempela sihlukana. Sithandwa sami. Yini wena? Ufuna ngithathele ubhebi wami? Hayi baby, ungahambi. Hawu baby. Ngiyazi wena kodwa uyangithanda. Ngithi nami ngiyangithanda wena. Ufuna ngithathele intombi yami? Makhulu uyasebenza yazi. Sisebenzele imfihlakalweni. Hamba lana, mfeba akakufuni.